researching through blood tests, researching through ultrasound, through X-ray, trying to prove ukuthi yonke lento kuthiwa izifo ayilaphi amanga. I-BP ayisona isifo, uamanga ukuthi ayilapheki too. Ngisho as a professional doctor, ushukela usona isifo. Sanibona. Ngibingelela ubuholi abafundisi kusuka phezulu kuze kuya phansi. Ngiyathobeka ngiyambingelela. Neyinduna namakhosi nabantwana bonke nani nonke nibalulekile nibakhulu kakhulu. Nibingelelwa uDr. Mdima wakwaZuma isibongo. Ngiyambingelela. Ngicela ningiphe indlebe kancane nje. Ngiyabona okhulumayo athule. Ngizoba mfishane. CMKCT. Ake ngimchazele. Khona lento enyanini empuma radio to state capture. Hlaziyani ngesizulu. I-state capture kuthiwa uqhwaqwa kwamandla ombuso akithi. Ubani ufanele ngabe uyabusa la kwaZulu? Aninawo amandla. Amandla eno athathwa ngani na? Ngendlela eyodwa manje. Awasathathwa ngesibhamu. Niyakhumbula ukuthi kusafika ipolitiki iyabulala abantu ngeibhama ngithi. Amandla eno athathwa ngani manje ngempi ebandayo, lempi kuthiwa yi-Cold War. Yini Cold War? Ngicela ukubuza. Uma umuntu usongelane naye wathi lingashoni singadibani. Ukudla kanjani ukudla kwakhe? Ungakudla yini ntambama usulambile? Ningakudla? Lalelani. Sibhizi siyatoyiza la CMK. Silwa kanjani nabantu sadla amaphilisi abo? Unikela ibuza lo mbuzo. Uyawazi amaphilisi aphuma? Uyawazi akhandwe ubani? Ngahlosoni. Zibuza umbuzo ke futhi. Manje leli philisi uma ungalazi liphuma kubani? Liphume ithini? Let me tell you. Uyidla kanjani into? Uzoliphatha kanjani izwe? Usadla ukudla kwesitha na? Nanokudla likuthenga ezitolo niyakwazi ukuthi liphuma. Lalelani ke ngimtshele. Kukhona lento igama futhi elithi yi-disaster. Niyazi ukuthi i-disaster nina nibheke ini? Nibheke iphepho, nibheke imililo. I-disaster mozoyichaza ngesizulu yinhlekelele ekhalisa umuzi nomuzi nomuzi nomuzi. Njengamanje wonke umuzi ukhaliswa yiphilisi. Ubuwazi ukuthi isikhwama sikagogo wakho siphethe i-disaster. Wena uthi siphethe ukuphila, yi-disaster leyo. I-disaster yi-BP. I-disaster yiphilisi likashukela. I-disaster yiphilisi lama-ulcer. I-disaster yiphilisi labo bonke o-chronic ongababali. Umbuzo usamile. Uma ufuna ukuphatha izwe, isitha sikuphakela kanjani? Ukudla kanjani ukudla okuphekwe isitha, opakwe isitha? Lona iphilisi elikhandwe isitha uzolidla kanjani? That is why I've spent 14 years as a doctor researching through blood tests, researching through ultrasound, through X-ray, trying to prove ukuthi yonke lento kuthiwa izifo ayilaphi amanga. I-BP ayisona isifo, uamanga ukuthi ayilapheki too. Ngisho as a professional doctor, ushukela usona isifo, uamanga ukuthi awulapheki. Ama-ulcer akusona isifo, uamanga ukuthi awulapheki. Amatshe esiswini akwamanga ukuthi kumele uhlinzwe kuphela ukuze aphume. Uyakwazi ukunika umuntu umuthi aphuze ngakusasa wasekho. Igaxa esibelethweni ziyalapheka. Nabaningi abaphethwe isifo sokuwa. Isifo sokuwa siyalapheka. Sizothi siyi-King President. Lokhu sikusho nge-clinical evidence. So ngimema abantu abaneyingane medical school
abanonesi emakhaya, abanodokotela abasanda kuqualify abasevayo lapha ey'bhedlela, ngiyabamema kwi-MK ukuthi abasondele ngizobafundisa ukuthi kuyaphumeka emaphilisini. Inhloso ngqangi yokufaka umuntu emaphilisini ukuthi aphile ngamaphilisi ebese wena uhamba ngemoto eyiphambili ube ney'nkampani ey'bukwayo, kodwa abazali bethu bafa bebancane. Niyayizwa le ngqondo? Ngibiza i-team ye-disaster. I-disaster yokuqala, isifo sokuqala esibulala abantu njengamanje ushukela, kuzi-BP, lokho okunye kuthenda lezansi. So mina ngokwami ukubona njengomuntu okwi-medical field ukuthi asidile nalezi zinto nenhlahla. uNkulunkulu uphendulile umthandazo wethu through clinical research, medical examinations, blood tests. We have proven it beyond doubt ukuthi lezi zifo ziyelapheka. Angifuni-ke ngiphinde ngizwe kuthiwa kukhona abantu abaphila ngama-drug. Angisho ukuthi hamba ulahla amaphilisi, sithi sondela kule leadership izokufundisa ukuthi uphuma kanjani emaphilisini, ngoba uJehova akekho umuntu amdale ukuthi uzophila ngephilisi. Niphila ngamaphilisi ngenxa yento okuthiwa yi-state capture, a cold war. Mdlise iphilisi ukuze njalo ayenwawe utayi esabuthi uzofa angakwazi siqinisekise ukuthi uma kukhona umuntu onoshukela sifuna ukusho ukuthi asidingi faith, sidinga ushukela. Anona ngizwa ngiyabona ezinye izinto befundisa izovumela, uyabona ezinye iningi sihamba ngefaith, but uma uyobhala i-exam awubhali ngefaith, ubhala ngesandla nangengqondo. So-ke nalento-ke kashukela sifuna ukisho ayidingi faith, edinga thina uqobo. And ngiyacabanga emholini ukhona sizohlangana sibone ukuthi siyenza kanjani uma MK. I-foundation-ke ye-King President iyafuna ukusho ukuthi over time ngokulindwa abaholi iyafisa ukuthi ibe nohlelo lakhona ezohlehlisa ushukela kumalunga e-MK. Ngiyazi komunye uyayibuza ukuthi Nkosi yami, ngoba mina ngilona ilunga le-MK kwenzeke njani? Okwamanje sothi nje hayi siyobonana kwelizayo, kodwa-ke sihamba nabe-MK, asijiki asisehli. Ngiyazi ukuthi ithanda ubabusungwana, but esifuna ukuchaza ukuthi akungabi khona noyedwa kumina ofa ngoshukela nofa nge-BP. Akuzona lezo kuphela, but ziningi. Engicela ukuveza-ke sengizohlala phansi nginike udokotela, ngicela abanamapeni bathathe eduze ngoba ngizoninika inamba njengamanje. And ngiphinde ngikuveze ukuthi njalo ngama-Sundays ebusuku ngo-8 kwi-TikTok siyafundisa ngezifo ey'ningi ey'hlukene. Ziningi izifo abathe ayilapheki. Ngicela ukuyiqala ekugcineni-ke, thina we are homeopathic doctors. Angithi khona ama-GP, angithi khona ama-gynecologist, kukhona abama-cancer odokotela, khona bani? Thina we are homeopathic. Now umehluko phakathi kwethu nalabo abanye odokotela ukuthi thina sidila ne-root cause yesifo. Asikulaphi kabili, sikulaphela isifo esisodwa, sikulapha once then you go, you never come back to us. Next year ma-MK 90 esicelayo ukuthi njengoba sizophuma nohlelo, uyabona-ke sifuna ukuthi nazi ukuthi thina njenge-King President nizoyibona ngisho iy'moto zethu ibhaliwe asijiki asihlehli. Kusho ukuthi le nto siyazi ukuthi size nabantu abazohamba bafuna ukusibulala ngoba no-Dr. Sebi bambulala, kodwa before basibulale sinencwadi esiyibhalayo ezohamba itshele lonke izwe ukuthi ushukela urivesa kanjani, ngoba i-King President ithi we wanna create a free diabetic generation. That is what we are. So-ke
sizoba nesemina together ne-MK. Ngiyafuna ukusho futhi lokho esizoyenza ne-MK enkulu isemina lapho sifundisa ukuthi yini oyimixayo ukuze uhlehlise ushukela bayeka abantu ukuthi bafe ngoshukela. Ngisaphinda ngisasho kulolu hlelo esizolenza ngizogajwa yini ama-leaders ami. Ngiyafisa ukuthi ngenze uhlelo lwe-MK elizobheka ini ama-members ani and nakhona ngekufika ukuthi ngiyimember nje ngizofuna i-confirmation ebhaliwe esayiniwe incwadi. Ngifuna esayiniwe ukuthi ubuholi buyakwazi from a video. Le foundation le ngifuna ukunitshela ukuthi amanye ama-foundation bayabasho mina angisabi ukusho kule foundation ecreate uKing President himself ihamba ndawonye idlelana ne-MK finish and club. Uyathanda awuthandi sihamba ne-MK and nizobona ke dokotela ngicela usondele eduze ngathi makhona ufuna ukubeka but inumber it is 072 66 88 779. Ngizoyiphinda kwasho umfundisi uSithembiso Zondo Khosini emotivate athi ngiphinde leaders ngiyaphinde 072 66 88 779. Uyabona ke zonke into zami ihamba ngamadabuli niyayizwa nje nenamba idabuli uyizwa nje so usungacabanga ke makhombe ukuthi yini enye ihamba ngamadabuli futhi konke engikwenzayo njengewele uhamba ngamadabuli. Ngicela ke silalele kancane nje udokotela Isholozi eseza ngaphambili tata mdeni.